Sawubona sisi. Yebo, sawubona. Hi. Uyazi ukuthini? Mina ngiyangithanda ukuthi umuntu athi mangabe efika la ekitchen lami, afika sevukile sephumile kulombhede, kulesi simo ebukeke yiso. Awushongo nje wena ukuthi fanele uhambe ekseni namhlanje? Yebo sisi, into bengisathi ngizenzela nje kwetiyana. Ngenze njani ke manje? Awubheke Sidumo. Zonke izikomishi zami sezila, singcolile. Angisena nkomishi nini, wena usunezikomishi. Uyabona, mawucabanga ukuthi mina ngizogezelana nawe lesikomishi. Awuzanga kahle. Uyazi ukuthini? Into yazi ukuseneka nje phela. Wena uyafana nalomhlolo obukade uhlala la ekhaya. Uthini mama, uthini? Ngalingi Sidumo uthi mama mina ngiyena uma wakho mina. Ngifuna izinkomishi zami sigeziwe. Cishe ngakhohlwa sisi. Ngiyakonjani umsebenzi namhlanje ophambila wazi wena. Uma kunjalo ke awushaye ngathi uyaphuma uyavuka kulesi simo sombhede obuke kuyiso. Ungazi yothi tshobe ebhasini unje. Uyazi ukuthini? Wena ngeke uzothole ngisho umsebenzi wokushanela umgwaqo. Hayi, kanti ke sisi namhlanje uyabona ngizoba usweka. Thula wena ubheke. Hayi, itshenisa inyama nje. Ngithi inkomishi zami uzozibekaphi zona? Zonke zithi ukulinda sisi. Chola. Wesidumo, ngiyedolo manje. Ungisize ukhiye, uyezwa? Yebo sisi. Sisi, udlalani namhlanje? Sisi we. Hey wena, yini naye yomshayina? Yes auntie. Hayi bo, wangogeli. Hawu, Ufihlele. Ucabanga ukuthi angiyazi indoda engagqokile ukuthi injani? Bane abayene ngibuya kubona Sidumo, ngazi konke indoda eyikho. Udlalani namhlanje? 5. Imali? Ubusisime? Akekho. Umtshelo bengilapho yezwa. Yebo gogo. Ungaba ngibiza ngogogo mina ngimdala kangako. Yebo gogo. Ngiyeza. Sawubona Joe. Sawubona gogo. Ukhona nime? Ungaba ngibiza ngogogo wena. Cha ake, kuhlale ngekho kulamalanga ukaze uqaphele lokho. Cha. Sawubona Jova. Sawubona Sidumo. Usheshe wavuka namhlanje? Lendoda. Isizathu esenza uSisimey ukuthi acabange kabi kanje ngamadoda. Ingoba eduze kwakhe kukhona umhlolo njalo. Akumlalele nje. Yazini mama, lapho engisebenza khona omunye wesilisa othile nje ongumphathi wabadlali. Futhi mangicabanga nje ngibone elunge kabi. Ubukeka njengosomabhizinisi, ufanelekile futhi nje ushesha jwayeleke. Kodwa yinye nje into edingekayo empilweni yakhe, umuntu wesifazane. Usalindeni. Mlethe lapha ambone uSisimey khona bezothandana bavele bashade. Ubani oshadayo? USisimey? Oh cha. Akukhulunywa nawe wena.
Hayi bese ngishela ukuthi ke makubeke nimfunela umuntu ozoshada naye usisi May ke ningabofunela kude nibofunela khona la. Hamba lapha wena umenye ubani. Ngitshela inhliziyo yakho ungaze ngikulimaze. Thoko kanti khona kaze ngajabula. Awu anti bantu bese ngihamba yazi ngiyarehesa. Awu ubobuya ke namhlanje ebusuku uzodlala ekhaya. Ngiyabonga anti. Kulungile mangeza nomunye. Thoko kodwa ungazibuza uyazi abangani bakho bafana nabangani bami. Awungitshela ubani? Umunye nje wesilisa ngekumazi kodwa ngiyathemba uzomthanda. Kulungile ke anti sengiyahamba. Ngizosheshe ngibuye. Ngisele kahle. Kulungile. Yebo kodwa uthwele kanzima mngane wami. Usho ukuthini ukuthi ngithwele kanzima? Uyazi nawe ungowesifazane ohlala yedwa endlini enkulu kangaka wekhokhela irent nezingane boarding school uyasebenza uyazi ke. Uyazi? Mina ngibona kuyinhlanhla ukuthi ngihlale emzini emkhulu kangaka. Ngiboni nalenkingo oyishoya. Mina ngibona kuyilungelo. Yebo sisi kodwa indoda ingekho. Uyadlala wena. Kodwa kuba nesizungu ngesinye isikhathi vuma sisi. Lutho. Mhlawumbe kwenziwa ukuthi awunasikhathi okwamanje. Kodwa vuma sisi. Unzima kabi kungabi nayo indoda. Ungathi kunziminye. Awusho. Kangakanani ke emane. Ngayinye inezinkinga ezedlula ezinye inkinga. Cha. Ushade kanye. Awazi lutho ngezinkinga zamadoda. Eyame yokuqala ayihlala ngesikhathi eside kodwa kwakungelona iphutha layo. Yayiphethwe yisifuba kodwa yayinothando olukhulu. Ngiyayidabukela badla indoda yabantu eyayidlala ngothando lwayo. Eyazi yafa egcineni ibulawo ucileka. Uyazi uKaiser chabo ngisho uGumede hawu imihlolo yini ngiqonde uJacob wayehlukile kubo bonke. Hawu wayemuhle kunabo bonke. Ngangimbuka njalo ekseni uma eyogibela ibhasi. Wayemuhle okumdlali wamabhayisikobho. Ngangiye ngibabuka besifazana bembuka ngithi ngenhliziyo mbukeni kufanele nimbuke kodwa uyindoda yakhe. Yazi ke ngimkhumbula kahle. Wayecabanga ukuthi uyizulu. Ngangithi angisophinde ngithande enye indoda. Kodwa uyazi ukuthi ngangimuhle kanjani. Ngimuhle. Ngase ngibonana lo Alfred hayibo uGumede sengithini manje uKaiser uthini lo kwakusomabhizinisi wamatekisi. Ngiyamkhumbula uKay. Uyamkhumbula ukuthi wayenjani kimina? Izingubo ama-night clubs hawu emjahweni emabhayisikobho ngangifana nenkosazana yenkosi. Kwaze kwaba njani ke? Kwaze kwaba ilapho naye sethola enye inkosazana yenkosi. Akithi waseyakushiya ke wena nalengane unaso. Uyazi ukuthi yini sisi? Uma ungafuni indoda enenkathazo ngibona kungcono nje uvele ushade nesihlahla side sihle sinesiqu esihle sinamandla asiphuzi tshwala futhi okumqoka ngeke usithole silandele ezinye izihlahla. Siyama usubhede wena Lisa. Uyazi ukuthini? Asibuyele eqinisweni nje uvuma. Amadoda ayinkathaza. Ayikho futhi into angayenza amadoda singekho thi. Awana msebenzi uqinisile lapho. Awana msebenzi njengezingane. Sis ungangisiza la naku
ibhanti lami qhaqhekile manje ngizama ukufaka ukotini enalitini manje kuyarisi sangazi noma ngangisiza ngokuthi awukwazi ukufaka ukotini enalitini kade ngithini ke kona leyo khona manje kwenze njani hayi nendlela ngikwenzela uyazi Louise angazi noma bazosithola nesikhathi sokudla lokudla ongiphekile ngipheka isitshulu kuphela kodwa ke ngibona ukuthi ngisipheke sibe siningi uma ngabe kwenzeka yabona amadoda ayasithanda isitshulu esimnandi hayibo angiphekele isidumo mina cha bo ngisho le ndoda ezofika noThoko Angitshela koma uthe ubani uthe anti wakho Yebo usemncane uyazi ufana njengosisi nje kumina akeve kwazi ukupheka akekho phela ongaconsa mathu mase ephekile Uzonele ngathi umuntu okahle kakhulu akeve muhle futhi uzoyibonela nje Ubani makho konje uthe wenzani umuntu nje uyabukeka kodwa lokhu usizo lwakhe kanti usamxosha uyazi yathini uyathi uyamazi umuntu ongeka mfanele futhi nje angeke aphinda ashade kodwa ngiyazi nje ukuthi uma ngathola umuntu okahle nakanjani ushintsha umqondo wakhe usho ukuthi angenzeka mhlambe uyamfuna ngempela umuntu angadlazwane naye ngithemba kanjalo awazi ukuthi ngajabula kanjani sanibona Nthoko kungena yebo ngineqiniso lona ungani wami lo bengikhuluma ngayo Maxwell Ndlovu gogo ungalokuthi ubongibiza ngoLouise hlalani phansi kusekhaya uMary yeza khona manje ngizomtshela ukuthi senifikile ubani yena phela uMaxwell Ndlovu nomfokazi uze noThoko ngaze ngamjabulela uThoko webantu ukulindele yena ungilindele cha bo ngisho ukuthi bakulindele woza Angitshela konje uthe ubani Louise umakhelwane ka-anti Anti lona umnumzane Maxwell Ndlovu lona uanti wami uMay ngiyajabula ukubona mnumzane Ndlovu nami ngiyajabula bandla yebo ngicela ukuthi ningaphatheki kabi bantu angakaqedi ukupheka ngale ngisapheka ngizoluke nje ngiphuma ngena ayizindile sisi ngibona ukuthi ngizothi ukuya ekhaya ngishiye ngingayiphanga inja yami ukudla kusukela nini ke Louise usufuye inja manje habe kusukela izolo hayibo kusukela namhlanje esimakwana nje kodwa ayive idla yebo manje uyazi bengazi ukuthi kanti izinto uyazithanda ukuzinakekela sisi nje ukuzivikela uma singenayo inhlanhla ukuthi sizitholele abakhwenyana abazosibheka umuntu kumele enze njani Anti ngizohamba ngiyosiza uAunt Louise ngenja yakhe Thoko angithi Louise uthe umhlwane kodwa awuve udla sokubona khona manje ndizibusi ndizibusise uyazi mina ngesisikhathi buya ngabe ngisazi ukuthi banjani lapha angazi noma mnumzane Ndlovu ungathanda yini ukuthi uzohlala nami ngale kitchen ngajabula impela kakhulu wasa sibehambe bayohlala kitchen Anti
Angiboni ukuthi kufanele senze kanjalo. Kufanele uma singayizokwazi kanjani ukuthi isu lethu liyasebenza ukufa. Uthe ungitshela ukuthi awuvupheka kamnandi, ngabe uqinisile? Hayi ngiyazama nje. Ungathanda mhlawumbe ukuthi Ngiyajabula. kulungile wezalo. Awuvupheka kamnandi. Utheni? Ngiyabonga. Uthi uyafuna yini ukuza isitulo? Ziyasebenza. Yindle Ingathi nje ncane. inje ncane. Hayi, ngiyadlala. Ilesitulo sakho ngendlela esimnandi ngayo. Uyakuthanda ingadi kuphela. Angize ngikuthanda ukupheka. Uba benginepheni nephepha nje. Bengizothi ungibhalele indlela opheka ngayo. Kulungile ngizokunika naka. Ngiyabonga. Kukhona mina ngakhona. Nakathatha yakho indlela. Ake ngibonise yami indlela empheka ngayo. Uphima le pen. Manje. Yodwa. Sebesiphathisa kwabantu abashadi. Sithandane? Ngaphambi kokuthi ngikukhombise eyami indlela yokupheka kuzofanele ukuthi ke mangabe uzopheka inhlama izandla zakho ziphole zithambe kanjalo nje mnumzane Ndlovu. Hayi, kanti bengajabula uma ubungangibiza uMaxwell. Nami ngajabula uma ungasungibize ngoMay. Sismay. Awu Maxwell, uyazi mangabe wenza inhlama phela fanele ube nezandla esithambile kanye nezandla esipholile. Manje na ke ngeshwe lezi zami ziyashisa kakhulu. Oh Max, yithi ngizizwe. Sebiyathintana lendoda ingwashishisa. Awu, Maxwell, awuthi ke ngizizwe ezakhe izandla. Hawu ziyashisa. Oh, Sismay. Iphutha lami awuthi ngusiza. Akunjalo. Akunjalo. Imanager yami siguqe ngamadolo kwenze njani? Awu sisi, usumluma umunwe. Louis, uyazizwa ukuthi uthini? Ngabe ngimlumeleni umuntu? Yes. Yithi ngifuna ibhanditshi. Hayi kuyophakola kodwa into encane nje. Oh, alikho la. Kulungile likhona elinye ekamereni lami ozasekhona. Uzophola. Ya into encane. Usemise ekamelweni lakhe lokulala. Kukahle ukuthandana masinyane. Kodwa nokho engathi usheshisile. Ngicela uhlale khona la. Yebo. Yebo. Ungitshela kodwa.
usho ukuthi bayakhona ukuthi siyathandana. Hawu, uyazi ukuthini? Bakholwa kunye. Awungitsheli. Wena uyisolelini kodwa le ndaba? Yazi umasiza ngapha. Uthoko ke wayithi fahla. uLuiza yena uvele nje wayigcwalisela. Kwangathi sibehleli isikhathi eside nje. Mhlawumbe khona izathu esibahlazisekile. Yebo nami kukhona okunye bese ngikucabanga. Sawubona. Ngizobona umngami. Ngabe ukhona nje? Ungakho? Umngami. Ngiyaxolisa ke. Kuthi awenza ngiphutha ngene endlini ongeyona. Sawubona sisiLuiza. Yebo. Ngabe usaphumile mhlawumbe uMay? Ukhona. Ubani wena? Umyeni kaSisimey Maseko. Lona Maseko uthokozile Khumalo. Ngiyathokoza ukwazi. Kodwa ke uphi uMay? Sisimey uMaseko ukhona. Yebo sawubona. Bengendlula ke nje ngase ngithi angize ngizokubona ukuthi ngabe mhlawumbe uphila kanjani. Ngicela ungilinde nje kancane. Ungilinde ngale kitchen. Cha, bengendlula nje ke ngivele ngasidolobheni. Ngase ngithi angidlule ngizokubona ukuthi ngabe unjani. Konje bengunombolo banike mina. Cha, ngoba ngiyabona ukuthi ungathi angayemukelekile la ekhaya, ngcono ngivele ngihamba. Ngathi khona okushiyayo. Cha, okwakho lo. Usho ukuthini ukuthi kwami ngabe kwenze njani? Kahle ke. Kanisokhohliweni ukuthi namhlanje siqeda iminyaka 14 sashada. David. Oh, kwenze njani na? Phukula imlomo nje khona ufile yini? Mnumzane Ndlovu, usungeza. Konke sekulungile. Aha, ha. Angive ngithanda abangani bami. Ngendlela ngithanda ngayo. Wena nje Mthokwane. Ngithanda inhliziyo yakhe emhlophe Thoko. Ngithanda ubuwena Thoko. Yizo ke izinto lezi ezenza ukuthi ube uThoko lo uThoko. Wena Louise mngani wami. Ngithanda inhliziyo yakho nene nawe nesihe. Kodwa khonto engifuna ukuntshela yona. Ningalingi mina nangelodwa ilanga nizama ukungikhethela indoda. Siyezwana? Ukufunela indoda mina ngazi ukuthi ukhuluma ngani. Louise, uyayazi kahle into engikhuluma ngayo. Wena Thoko, ulethe umnumzane Ndlovu la ekhaya. Ungazange uzumtshela ukuthi umlethilani ngoba uqonda ukuthi mina naye kube khona mhlawumbe uyabona ukuthi Sithandane. Kanti nithandani? cha akunjalo. Bendlala. Yebo. Kusukela ekuqaleni kuye ekugcineni. Bese ngikholwa ukuthi sebeyathandana. Nami futhi.